South Africa sabingelela kuphi nakuphi la nikhona ngeendawo impela uMduduzi Ngwamkhwanazi-ke sivela kwinhlangano ebizwa ngokuthi Ithuleleni, kodwa-ke ingozi esinibeleka njengamanje esihloko sithi abantu bayagula. Namhlanje-ke sivakashele umama nondodana wakhe. Undodana unesifo-ke esingajwayelekile esimphethe. Isifo sakhe mawusibheka noma mhlawumbe ngikhuluma nanabo ungazuthi isifo lesesiphethe umntwana u-Alondwe lo manje kulindele ukuthi ahambe ayohlinzwa esibhedlela lapha eChief Albert. Naye umntwana engathi useke walihamba indlela enjengalezo-ke eChief Albert, kodwa-ke umndeni uthena awusicele uze uzolicela usizo ukuthi sikulekelele nokuthi-ke umntwana simvezele umhlaba kulabo dokotela nabangaba nosizo ukuthi mhlambe-ke usizo linabangakwazi nomntwana bamlekele ngalo akwazi nawe ukuthola usizo aphinde afane nezingane zonke. Umama kukhona ngapha naye indodana-ke ukhona ngapha. Ngizoqala njengomama. Sawubona mama. Yebo sawubona. Ninjani ma? Siyaphila. Ngicela uphakamisile nje umama bani? Nangumi Sihlengiwezwane eNtshanga. Okay. Ekhaya eMasteli. Undodana bani igama? Sihlengiwezwane. Okay. Sawubona boy. Kunjani ba? Ngiyaphila. Ubani igama? Usanelezwane. Neminyaka mingaki? Mina 14. Okay. Wena mama ubani igama? Sihlengiwezwane. Okay mama. Mama nakho nesibhalela kaThuleleni nisibela ngodaba landodana sasihlanganeke namhlanje. Sicela nje usithathe usibeke mama ngakho konke. Inkinga yami ngihambile ngiyaqala kwami ukumthola ngamthole nje. Ngicela uphakamise izwi ma le kungasathi manje kubambele. Ngicela uphakamise nje izwi ma yabo. So ngiqale Yes, ngicela nje ukuthi usilandise wamthola umntwana ngithi yabo kwenzakalani uze pick up and everything. Yes. uqala kwami ukuthola umntwana ngamthola enjena ngamzala ngamtholela ekhaya. So bengimtholela ekhaya ngahamba ngayihlengisisa naye. Unyaka umthola ngayo? Ngamthola ngo-2015. Mengimthola ngo-2015 ngahamba ngayihlengisizwe bangenzela incwadi yase-Mararhill. eMararhill nakhona abazange baze bamthinte bathi ayi bangidlulisela e-RK Khan. E-RK Khan nakhona baphinde bangamthinta bathi hayi akudingi bona lokho bangidlulisela eMakhothi. NaseMakhothi futhi udokotela bafe bambheka ayi shuthi nakhona bahluleka bangidlulisela eChief Albert. iChief Albert ngihambile-ke sincezelwe-ke kwaze kwaba yimanje ngisahamba yona, kodwa ukusizakala ngikutholi. Hhayi ukuthi ngihambe esibhedlela kuphela, ngihamba nabantu beSizulu ngifuna ukwazi ukuthi inkinga ibe laphi. Ngithe mengabe ngibahamba abantu beSizulu abahlukahlukene, so basho into eyodwa ukuthi enena into engayithola ngisakhulelwe engayeqa engade ngibekelwe yona. So yasi ihamba ingenele enganeni. Okay-ke kodwa angizange ngize ngihlale emva kwalokho, kodwa ngakwazi ukuthi ngiqhubeke nesibhedlela. Namanje ngisahamba isibhedlela ngisahamba yona iChief Albert. Uthe odokotela bangabe bemcheck abangitshela ukuthi lapha inkinga. Phela babe belokho bemthinta ubuso bemphakamisa ukuthi ene mebemhlinza bemenza kanje kuzokwazi ukuthi kulunge. Kanjalo bemhlinza bemenza kanje uzokwazi ukuthi abe right. Bamhlinza bamenze operation la ngasehlweni phezulu kweshiya. Wahlala futhi leso sikhathi basinika idate ukuthi ene kuze kuphole. Kwaphinde futhi kwaphola kuthe mase kupholile saphinde futhi sabona udokotela. Sithe simbona udokotela waphinde futhi wambamba ihlathi wathi mangase bamenze operation mhlambe kanje belokhu bemenza bemlungisa bembona ukuthi mangase bemenze kanje kuzoba kanjani. Baphinde bamenze operation la emlonyeni nala bamenze operation akisi la bamenze operation. Kuze kuyimanje akuthola umehluko. So njengoba basinika ama-date ukuthi ene njalo bayombheka ukuthi ene
belokhu bembamba ukuthi mengabe simenza kanje uzoba right, mengabe simenza kanje kusho ukuthi umntanami nami angisathandi ukuthi alokhu ethola ukuhlinzwa njalo. Kungiphatha kabi lokho ngoba ngikubona ungcono unokuthi kube ngcono uphindela esimeni akade eyisona. Angazi ukuthi ikuphi ekufanele ngikwenze. Ikona ngize ngakhetha ukuthi ene ngifonele kaThuleleni. Ngithe mengabe ngifona safona neney'ngane zami zingibonisa sithi ma ngcono sifonele nanti usizo tholakala ngoba nomunye usisi oyi-social worker ongasekhaya bese ngibizile kanti vele bese ngitholile usizo engitshela ukuthi hhayi bowoza nengane yakho nanti usizo uzothola la ngoba ngiyabachazela nomakhelwane, hhayi ukuthi angibachazele ukuthi kunjenje angihleli nengane ngiyayihambela kuyikona ukuthi usizo angikutholi. Bengicela abantu ukuthi mangase kwenzeke kube khona usizo engikutholayo kungangijabulisa lokho ngoba kungiphatha kabi, ngiphatheka kabi ingane yami lokhu ihlinzwa ekubeni angikutholi isizathu sokuthi kungani ihlinzwa njalo lokhu ehlinzwa. Ngiyabonga. Lapha esibhedlela mama bakutshela nokuthi umntwana uphethwe isifo sini? Hhayi abangitshelanga. Namanje nje awazi umntwana uphethwe isifo Ngeke sini? baze basho kudokotela. Udokotela mangabe ngingena naye kuyena udokotela umane ambuke amdlalise, hawu sawubona Sanele, athi yebo bese yaqalisa ethi awu abese mbamba ihlathi. So balokhu bembamba ihlathi ahamba ubiza omunye udokotela nomunye udokotela mase afike naye athi mangabe kwenzeka kanje mhlawumbe kuzolunga beshuthi inkinga yabo. Ngiyabona ukuthi ene kushuthi basebebheka ukuthi mebemhlinza kanje mhlawumbe kuzogcina sekuphelile angazi ngoba ngikutholi ngempela usizo kuyena kubona angikutholi. Lilonke nje namanje awazi ukuthi umntwana isifo sini esimphethe? Angazi ngempela ukuthi yini isifo simphethe ngoba ekubeni njengoba besho abantu besidule abangitshela ukuthi lento le ingaphakathi yithumba njengoba belokhu bemhlinza ngoba mangabe elele uphuma ubomvu la njalo melele uphuma ubomvu la ehlweni hlele gcwala ubomvu. So mangabe umuntu wezulu ngimhamba washo futhi wathi lento ingaphakathi ehlweni la ehlathini sakhe. Bathi udokotela usuke edlala ngesikhathi mangabe lokho emhlinza ngoba ngesikhathi emhlinza ulokhu nje ingane babona ingane ngoba lento le ifuna umuntu wezulu manje kodwa futhi abakwazi ukungisiza bona abantu bezulu, angeke ngize ngidiphendele kubona. South Africa uyazi ngane zakwethu sisesikhathini esinzima yabo sokushoda ngolwazi nangendlela esingafundiseka nangayo okuphoqayo ukuthi ke asizameni ukwenza lama awarenesses nokufundisana. This is why sometimes ngiye ngibheke i-program esiyenzayo la kaThuleleni kuyi-program informative lokho ukuthi ke esikwenzayo kuza nanolwazi because nami angazi zonke izinto ngifunda ngendlela njengoba zilethwa nje abantu sihlangabezana nazo nathi. Njengamanje sisesikhathini la khona okuvela izifo ngokwehlukana kwazo nezifo ebesingazazi. Bayashoka abafundi iBhayibheli bathiwa khona isikhathi la kuyovela khona izifo ngokwehlukana kwazo. Singazi noma mhlawumbe sesikuleso sikhathi esinjengaleso yini. Ngiyake kulento yokuthi njengoba kuvela izifo ezikanje yini uhulumeni mhlawumbe nezwe nabahlali balo abayenzayo ukuthi sifundisane ngezifo ezikanje ngoba kukhona izifo ezingeke zilapheke ngento yesiZulu eziyodinga odokotela. Khona izifo ezingeke zilapheke ngodokotela ekwaziyo ukulapheka ngesifo ngamakhambi esintu. Kulento ke nje ephethe umntwana njengoba ngiyithatha njengesifo esiphethe undodana uAlondwe. Alonde into yakhe ikodokotela nale nethemba vele futhi eligcwele ukuthi le idinga odokotela ayidingi into yesiZulu yabo, ayidinga into yesiZulu lento le. So ngiyalonto ukuthi singadukisi abantu uma kukhona izinto ehlangabezana sibona ukuthi le idinga i-medical attention asimrifele umuntu kodokotela. Kungcono ukuthi nabo basho ukuthi hayi siyahluleka. And okwesibili engikupick up la umama ukuthi kuze kube manje akazi ukuthi isifo sini igama laso esiphethe umntwana wakho esingazwi ukuthi ibona abalaphi bendabuko bathi phela weqa into but nangala futhi kodokotela nakhona bakuveza ukuthi isifo sini.
ngithandile kudokotela besimhamba ohanje u-Olwande wakwaSibiya okwazi ukuhlala phansi noma ka-Olwande amchazele each and every steps ukuze understand ukuthi isifo sini esiphethe indodana wakhe. Sorry, ngoba naye ubengenalwazi, ubegula nje indana kanje, but akazi ukuthi uyababona odokotela ngokuhlukana kwabo, but abamtsheli ukuthi isifo sini. Yilama udokotela Sibiya wazi ukuthi wabathethisa udokotela lento eniyenzayo nifana nokuthi nimfelile uma wengane because nihlangane nonke la, kodwa angakakwazi ukuthi ni-diagnose ukuthi isifo sini esiphethe ingane yakhe, ukuze umama azosi-understanda bese eyachazela ukuthi-ke yiziphi iy'nselelo ney'ngqinamba ey'bhekene nalesi sifo uma kuthiwa siyahlinzwa. Kulokhu-ke njengama engingasho nje mina ligcwele umlomo ukuthi-ke ithemba fanele silibeke kubona odokotela ngalesi sifo sentodana. Yabo, kube yibona bothi abasibeke ukuthi uma kunje kuzokwenzakalani. Yabo, ilokho nje mama esingakusho njengamanje, yabo, kuwena ukuthi sizobuyela khona esibhedlela mayikho into sizoselicelayo nje lo dokotela ma. Hayi, ngiyavuma lokho. Ngizobuyela kodokotela ngibacela bangitshela ukuthi ngempela kahle kahle ingane iphethwe isifo sini. Okay. South Africa nokunye engifisa ukuveza kukhona omunye beke basendela futhi yena angazi noma bekuyena uyena owayimile nje. Oh, futhi uyena uBoy, yabo, baningi abantu abasendayo abasho ukuthi le iseke sahlinzwa lesi sifo, but sikupick upile ku-Olwande ngoba bachaza ukuthi khona umthambo okhona okuyiwona ongazange ukwazi ukuthi imthambo iqonde ngendlela. Abaze bathi uthandele, angazi khona omunye imthambo othandele kuyona, so indlela okhula ngayo wenza ukuthi-ke lento ikhule ngendlela e-wrong, noma kuthiwa iyahlinzwa lo mthambo ngathi ukhula uyaphinda futhi lento uyimilise, yabo. So-ke baze baveza bathi bawupick upile lo mthambo. So-ke kufanele kubheke ukuthi ngoba ubucayi ukuthi-ke kwenziwa kanjani ukuthi uma ungabambeka noma uqaqeke noma ungasikeka, sazi bakwenza nodokotela indlela akwachazwa ngayo, yabo. So ukuthi umthambo na obucayi yiyo yonke le kufanele ibe njani u-understandiswe ibona odokotela ukuze sizokwazi-ke nawe obhekene ingane yakho ukuthi uma ngisuka njengamanje yini esesiyibhekile ingane uma ngabe ikhula, ngoba waze waveza ukuthi lapha uDr Sibiya kukhona iphathi nathi besingazi sibone ku-Olwande elanga phakathi la nayo imile ngoba lento ivele esithendeni njengoba nasebusweni ikhona la kanti ikhona. Wathi uDr Sibiya lento kwi-scan njengoba ivela yayivelile vele ngasesikhathi nangaphakathi ukuthi ikhona, njengoba umntwana esengaka isilenga futhi kakhulu isingaka nangaphakathi ikhulile futhi nayo, the more ikhula nayo iyakhula. Yes, yabo, konke lokho kufuneka bakucheck batara ukuthi ngaphakathi-ke njengamanje sizoyihlinza kanjani, yabo, ngoba ikhula yonke. Yikho-ke njengoba ngithi nayo indodana njengamanje udinga khona ukuthi simnikele kubona odokotela ma, yabo. But ngethemba lokuthi mhlambe nakhona-ke sebezokwazi ukuthi bacele ukuthi abenze proper entirely, yangithi yabo, i-research ngaye njengoba kwenzakale kundodana u-Olwande, yabo. Yabo, awuthi ngize kuyena uBoy. Kunjani Boy? Laphela. Uright one? Yeah. Ushayela bo. Ja. Hamba nesikoleni. Khamba kahle. Ufuna grade ba? Ufuna grade 8. Uzizwa kanjani nje Boy nabangani bakhe esikoleni mhlambe bamukela kanjani nasesikoleni? Ba right nje. Yeah, babangihleki. Okay. Yeah. Akubuhlungu? Yeah, bakubuhlungu. Uyakwazi lela ngale side leni? Yeah. Ngiyakwazi ukudlala ngale side. Yeah, bakubi buhlungu nje. Okay. Ngokwakho nje Boy, ngicela uyicelele nje umhlaba wonke ulalele uzwa ukuthi ukuphi isifiso sakho nokucelayo. Yeah. Ngithi ngokwakho ngicela kusuka kuwena ukuthi ukuphi ofisa ukukucela kubantu bonke basemhlabeni ababukala njengamanje isimo sakho ukuthi sikephi nofisa ukubona kuwena kwenzeka ngempilo yakho. Mina ngifisela ukuthi ngithole usizo, ngibe right, ngifunde. Yeah. Okay. Ufisa ukuba yini mase ufundile?
ngifisa ukuba i-paramedic. Sixilonge nathi masisigula kanje silanda ngama-ambulance. Hayi sithemba ukuthi kuzokwenzeka boy. Enye into South Africa engiyipick uphayo angazi noma nizoyinothisa lento miyibuka manje. Kubona bobabili ku-Orlando nakuyena uBoy lento ivele esandleni sasaka left. Angazi Mzulu kungalana ku-Orlando ngithi ika right ayikho left no noma ngakho Orlando awucheck kahle yabo yeah angisazi but ngibe ngithi zama comparison njengaleyo ukuthi ngabe ivela ngapi lento yabo ngoba ku-Boy ika left ingake ku-Orlando ika left na ku-Orlando ika left njengoba ngisho nje ngithi yabo ngiyamazi noma ngimbambile ukuthi isuke ingale so ke ilokho engikupick uphayo enginothisa njengamanje ukuthi ke angazi wesithathu mhlawumbe siyombona ukuthi kuyena mhlawumbe ingakephi ngoba shuthi ziningi le condition kanje kubantu yabo and ivele einganeni nawe mzali ekhaya bonga mangabe uNkulunkulu esakwazi ukuthi akumukelise umntwana ongenankinga nje onormal ophilayo ngoba lento ayiveli kubantu sebekhulu ivela einganeni zikhule nayo but esikhathini sethu singaphambili ngicabanga ukuthi nawe nje obungaka nawe angithi yabo awukazi umbone umuntu onesimo sikanje empilweni yakho aphansi mhlawumbe uzohlangabeza nokuthi umntwana usuyibona kumntwana wakho nami angikaze ngimbone umuntu onesimo sikanje ekukhuleni kwami ngize ngibe mngaka aphansi ngize ngihlangane nabo ku-Orlando ngithi yabo naye uNdodana ngiqala manje ukuthi lento iqhama kule zingane ezaleka njengamanje ukuthi sesibona izingane ezivela nezifo ezethusayo so ke sibonge kakhulu nje mama nawe iqhaza lakho ukuthi noma ngabe kunje ukuthi ingane yakho uyigonile uvuka naye njengoba noma ka-Orlando nje enzile sikubonga kakhulu lokho mama. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abangilalele kodwa bengicela ukuthi bengicela bangiphusiso bandla ngumntanami noma efunda oba ngizamile nokumusa kulezi izikole zabantu abatheni lezi izikole zezingane ezingekho right kodwa bamchilizile bathiwa hayi akafanele ukuthi afunde la afanele afunde kulezi izikole zabantu lezi ejwayelekile. Ngiyabonga nalapho ukuthi zangazangena ezikoleni lezi zabantu abantu bengicela abantu ukuthi bangiphusiso ngingajabula kakhulu mase ngikuthola usizo lwakhe. Angithi ilokho engikusho ukuthi khona konke lokho ukuthi ukungabe nama-program afundisa abantu ngoba uzomthatha nje umusa kuleso sikole leso ngoba mhlawumbe nawe ulwazi alokho uwona ukuthi ucabanga ukuthi shuthi uzoba fithi kulesi sikole omcabanga la kusona kanti umntwana u-right engqondweni yonke into i-right yabo kufuneka afunde kulezi izikole kahulumeni lezi ezifunda abantu abanomali it's just ukuthi i-condition yakhe isemzimbeni but not ukuthi khona ukuthi engqondweni akasakwazi ukuthi angayofunda kulezi izikole zabantu ezinomali ma uphasa kanjani Uphasa kahle yena abantu phasa kahle ukuthi inkinga ngangicabanga ukuthi njengoba ngingumzali mangabe ngimusa kulezi izikole lezi ejwayelekile sifunda kusona nathi abantu mhlambe ngiyabaze bakwazi ukumbheka kahle mhlambe izingane izomthatha ngenye indlela kodwa ngiyabonga ngoba mangabe efika esikoleni ufike yathola abangani bazwane abamxwayi u-right nje esikoleni u-right. Angithi kuyabonakala ukuthi inkinga yithina oxama abadala thina abantu esesikhulile esiba nokucwasana kunje izingane ziyohlale ziyingane izingane kuyasho ukuthi kuthiwa yini angazi nikokhombisa ukuthi abantu noNkulunkulu boseduze nabo bayakwazi ukumukelana bona irrespective ukuthi banjani but thina uhlangana nomuntu nje nawe usuyaxwaya usuqhoma umngane wakhe hey kunjani lapha ngithi yabo kunjani yabo so ke sikubonga lokho ukuthi ezinganeni masingasho sibambe kusemanje ukuthi ingane zikwazi ukuthi zibambane siyokhulisa igeneration esaziyo ukuthi iyobe ikwazi ukuthi ime ndawonye not thina okwethu esixakanayo nabo othisha bakhe esikoleni siyabonga ukuthi bamukele umntwana njengoba kule condition kanje sibonge futhi nazi izingane zesikole yini igama lesikole sakho boy Izifikele high school. Izifikele High school. Izifikele high school sikephi Tshongweni Cha eNtshanga. Oh eseNtshanga naku nginiduza simkhosi koNtshongweni siyayibonga kakhulu isikole Izifikele high school yes yena abafundi bakhona nothisha bakhona nothisha omkhulu akhona ukuthi bakwazi mabe nomntwana okwisimo esikanje bakwazi ukumukela engicabanga ukuthi nakhona ke iminyango yezemfundo ngisho kwesibili manje ukuthi njengoba izingane vele lethwa kubona ezikoleni
uma kukhona ngempela ama-condition aney'ngane avelayo, abaphakame phela nabewumnyango baziveze ukuze sizokwazi ukuthi sifundiseke ngalezi zimo ezikanje. Ngoba njengamanje uma ezosuka ngithi usese-high school uya e-tertiary njengamanje uma eqeda high school, yabo, nakhona e-tertiary uyofika vele senjani nakhona sebekwazi ukuthi no sizomemukela nathi abafundi sizokwazi ukuthi simukele siphile sifunde nanaye ma. Yilokho nje mama engingakusho. Angazi-ke mawami kuzoba kunina njengomndeni uma kukhona abantu abafisa ukunithinta, ngoba ngithi mina umuntu la kaThuleni akayishiye inamba yakhe ukuze uma kukhona abantu abafuna ukumthinta bakwazi ukuthi bamthinte, akwazi ukuxhumana naye whatever usiza abafuna ukuletha ngendlela e-right, yabo. Ngoba phela nabantu bangisho ukuthi namanje siphuma nje ezweni lomzansi laphana uyangibuza umsakazi lapha uthi abantu seba-act ikesha, ngithi yabo umuntu angakholwa kanjani kahle no kaThuleni asiyenzi izinto eziyikesha, kaThuleni sisebenza nge-reality. Iy'nkinga zabantu esuke siyiveza la abantu bezocela usizo uma besuke behluphekile ngempela. Uma ngabe ufuna ukuyibonela sondela phela uze uzozibonela njengoPilato-ke. uPilato angithi basho njalo owathi ngifuna ukubona ngifuna ukufaka uPilato. Yes kuzoba kuwena ma angazi mhlawumbe ungamofisa ukushiya inamba ma. Yebo ngiyafisa ukufisha inamba yami engizothi abangithinte kuyona ngizothi abangithinte ey'nambeni ey'mbili 081 706 4844 bese kuthe yesibili 066 0661 800 627 Hlengiwezwane. Ngicela uyiphinde ma. Inamba yami yokuqala 081 706 4844 bese kuthe yesibili 0661 800 627. Okay boy msezivala nje mhlambe khona ongafisa ukusho. Cha. Awukho nofisa ukuyicela khona. Into engicela ukusizakala. Yebo. Yes boy. Ukusizakala nami kufanele ezinye iy'ngane. Yebo boy. Yebo. Okay. No siyamethemba uNkulunkulu boy solenza icebo. Uzolenza icebo engeke akulethe kulomhlaba engenalo icebo ngawe. Uthandaza nami ulala ekhaya. Uyakwazi ukuthandaza? Yebo. Okay, udlala ziphi sport? Ibhola. Udlala inqamu? Yebo. Usupportani? IPirates. Shalana ke boy. Yabona mina nawe. Awezi iminyama kamagebhula. Ubani ifavorite player yakho? Mfukeng. Mfukeng? Yebo. Nobani? Nombokazi. Ibulldozer. Kuthiwa yini i-TLB ikha ngapha ibani? TLB. Kuthiwa ikha kephi? Ikha ngaphansi yagxamalaza. Ikha ngani? Ikha ngaphambili? Yebo. Iphinde ikhe kephi? Ngemuva. Ikha ngaphambili? Ikhe nangemuva. Okay, ngendaba uyafisa ukuyibona iPirates eduze? Yebo. Okay, John. No nabo kusabantu abasha labo babizayo ngithi abo umfukeng nombokazi engithemba nabo ukuthi njengoba nje beyama role model yakho ngelanga mhlawumbe uPirates midlala siyocela mhlawumbe siba arrange le Pirates ukuthi mhlawumbe ukwazi ukumithana nayo. Thembayo ukuthi ke uNkulunkulu ulenza icebo njengalelo ukuyibona eduze team yakho. Yebo. Okay boy siyabonga. Yebo. Okay ma siyabonga. Hayi ngiyabonga nami kakhulu bandla. Yebo. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela bandla kodwa bangiphe usizo enganeni yami kusami. Noma ngasatheni noma kubuhlungu kunjani yazi naye ukuthi naye ubaba wakhe la ekhona besicela ukuthi ambheke. La ekhona sipha amandla. Ubaba wakhe asekhona? Baba wakhe washona. No kwabuhlungu uzalukho ma sithembe mazolithola usizo. Asithembe uzolithola usizo ma. Ngingajabula kakhulu mase ngithola usizo. Ngiyacela bandla ngiyacela. South Africa yilokho ke ngani zakwethu nawo kumndeni ucela usizo umama ke wishile inamba yakhe kulabo abangathi bangakwazi ukulekela ngosizo noma ngabe luphike nosizo mhlawumbe kungakhona mhlawumbe ukuthi kuphela ke sibheke i-medical kuningi abangakuletha nakuyena umntwana mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi abangakwazi ukusupporta naba mhlawumbe kunifakela imali yokumlekelela yabo kuningi okungenzeka siyacela nje ngane zakwethu nimlekelele na umndeni ikusasa laziwe sisho ke sithi umuntu ngabantu awuzazi kusasa nawe ukuthi uzobukephi mhlawumbe uyobukusiphi isimo
wena mhlawumbe ubusogijima ucela usizo kubantu ukuthi abakulekelele. Esikwenzayo sithi-ke nathi njengoba kuthi izandla ziyagezana, umuntu ngabantu. Siyabonga, nisale kahle emakhaya.